Umkhondo FM ubingelayo udokotela Dlamini Mthandazi. Right. Yes Mthandazi. Asiqhubekele into ngiyafisa ke namhlanje sithi ukubheka nje ezinye ke zezinto bese ke siqhubeka naluhlelo. Ngiyafisa ukuthi silunguze la ekutheni ke ngokwakho Mthandazi yini abantu uma bethandaza kube kungathithi imithandazo yabo ayizwakali kahle engabe imoshakala isala kuphi le ndawo Indlela engibona ngayo Mlotshwa ukuthi uma sikhuleka sithandaza sikhula into eziningi ngesikhathi esisodwa nokuthi umuntu usuka afuna ukukhompyutha nomunye umuntu oseceleni kwakhe ngomkhuleko nangefuna izinto. Okay, ngelinye lamalanga bathi iBhayibheli uNkulunkulu wabuza umuntu oyedwa wambuza ukuthi yini ofuna ngikwenzele yona. Kwatholakala ukuthi lo ubaba ndini unamehlo awu2 lo makhelwane wakhe uneliso elilodwa. Make mbuza lo uNkulunkulu sithi uNkulunkulu yini ofuna ngikwenzele njengamanje. Wathi lo baba nangangipha amabhasi uNkulunkulu emele ukwazi ukuthi nangikuphi ibhasi namakhelwane wakho uzomnikeza ibhasi. Wathi lo baba ngeke kulunge ngeke makhelwane mina ibhasi eyi1 which means nabanika mina ibhasi noNkulunkulu ngeke mina ibhasi uzoba na2 mina ngibe no1. Okay, wathi lo baba nangathi mhlawumbe uNkulunkulu akanginikeze imali mhlawumbe ngisho linani lemali which means nangale uzofika times 2 kimi khani kuba 1. Wathi umuntu no uzobothi umuntu unenkinga. Wathi umuntu no Nkosi ngicela ungikhiphe iso. Obvious mamkhipha iso nangale makhelwane kumele akhiphe iso because uthe uNkulunkulu engikwenza kuwe namakhelwane ngiyakwenza. So uma ekhipha liso lalo kusala linye lamakhelwane kuphuma leli elisele elilodwa vele ungeke ngamakhelwane ngasakwazi ukubona emehlweni. So thina sibulawa ukuthi sifuna ukukhompyutha nangabe lo athi mina ngifuna ukusenza amaphoyiseni naso ufunza amaphoyiseni mamakhelwane akha indlu nawe akha indlu. Into ababhekene nayo abantu abaphila emhlabeni ukuthi banomona nenhliziyo ezibheke phansi. So the time ukhuleka uNkulunkulu abese akasazi ukuthi kahle yini efuna ngoba uthe ufuna ukuthi wakunikeza. So kumakhelwane sona lokho noko siyakufuna that's why imkhuleko yethu igcine ngisafika emazulwini. All right. Ngiyakuzwa omunye uzothi engani mina kade lokhu ngicela into eyodwa manje pho kanti akwenzeki kunami. Mlotshwa ikhona into eyenziwa ngabantu bathi bona bayakholwa babasindisiwe. Insindiso nesimo sakho noma ke nesinto sakho makungaxabani makungaphazamisani ngoba abantu benza ngazi ukuthi mawuso ugxila nasesintweni is like awusakholwa. Ebekwenzeka emuva ngekukhula nangekuzwa ukuthi bekuthi uma sekustakhe kahle izinto kuyiwe emsamo kuyophaphethwa khona. Noma bekuthiwa umsebenzi awusawuthola kwamampela bo report ekhaya kwabadala basho ukuthi no ake siye emsamo sokucelela khona. So abanye mabekhuleka bakhuleka bangabi nalomdlandla bangabi nesifuthe futhi bangakholelwa kahle ukuthi umuntu mina ngisindisiwe izinto engisebenzisa but ebusuku umuntu uyahamba ayodinga usizo lwesintu. So uNkulunkulu no ngoba manje lento yenza ngathi awuyazi awunashow ngayo futhi uyazenyeza ngayo ngizoloku ukukhuleka nje kuzokuphela kutheni izinto into zakho zingakhanyela. Abanye kube ukuthi ke mabekhuleka bakhulekela endaweni errong because ufuna ubheke ukuthi indawo okukhulekela kuyo iright na. Ngeke ngaveza ngelinye ilanga kuba khona enye intombazane yaba nomntwana. So umntwana lo nakathi phapha esibhedlela umntwana useshonile kuphi esibeni sakhe. Wathatha lo mntwana oshonile wambela umsisi wathatha ukuphila kwambeka kuye. So abantu ababheke ukuthi lento abayiphethe ingiyo na noma seyishintshisiwe. Usahamba ngenkolelo yakho na usahamba ngesinto sakho na noma sothethe okwabanye kwezizwe okungasekona okwakho. Yes. All right. Ngiyakuzwa. Ake ngene futhi kule eyokuthi abantu babili angazi uma sokhuluma abantu abahlala ndawonye sikhethe mhlamba abalobolene something like that ukuthi hey na ngihlala nonkosikazi lapha
kodwa ke manje akusamnandi endlini. Imbangela engabangela lokho kungaba yini? Baba Mlotshwa, into eyenzeka kakhulu manje relationship kubantu abaningi ukuthi asisezwisisani kahle, kufana nehlala kwabantu abawu2 phakathi endlini. Ngicabanga ukuthi umuntu ozohlangana naye nithandane kufuna umbuze ukuthi yini oyibheke ukuthi ayenze kuwe ukuze ufeel right, ube happy empilweni. So ukuthi nawe wena umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa nawe ubuze same thing nangale kulo muntu ofuna ukuphila naye, ukuze kusasa mase kuthiwa sekuvela inkinga ukwazi ukubuza ukuthi ngoba wathi ufuna ukwenza ukuthi and konke lo wathi ufuna ukwenze ngiyakwenza, seyikuphi inkinga edathi manje singasazwani kahle thina nawe sobabili, because abantu mabehlangana abanye basoba ngahlangenelani ukuthi bazowakhumuza, abanye basuke babukene nje bajabulelana. So ngicathi kufuna kubuke la ekucayeni kwenu lo thando nithi nisukani lakha ukuthi lisuke lubheke phi kahle because uma ngathi nje mina ngishela umuntu kunabe nezizathu ukuthi why lo muntu ngimshelile lo, so mangakuthole kulo lekimshela kona vele ngeke sifike ndawo, even naye manje uzogana mina mangakutholi lokhu abithi ungiganela khona kuzoba nenkinga. And abanye abantu umuntu wazi kahle kamhlophe nke ukuthi umuntu uma umshela kahle isuke ikuphi le njongo yakho, ngoba iqiniso ngathi unembeza noma ngathi mina ngifuna kwenza umfazi unkosikazi ngikushade ngilobole, but unembeza yasho ukuthi namanga isile into eyisho ngeyihambe kanjalo, uyamhalela. Yes, ayikho lento lapho, lento ikhulumako ngeke ihambe endlela osho ngayo, uyabona. So ngicabanga isikhathi samanje umuntu ufuna azi ukuthi uma ngizophila nalo muntu lo why ngifuna ukuphila naye, yabo uma uze kimi usho no yazi mina into engichaza kuwena indlela ogcoka ngayo eformal, uyabona lento uyibeke ibe sobala ukuze sasa nganoba neyinkinga bese ubona soyaye vilapheleka, uyabona. Kanti lento yona oboyibonile noma oze ngayo la ayisenzeki. Yes. So ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe into enza ukuthi kungasabi mnandi ukuthi mhlambe ngiqale ngamanga. Ukucala manje ngisho ukuthi usuke ucale ngamanga, uyabona bambala abantu besimame abangafisi ukulotshelwa nekushadwa. Kunzima uhlala nemuntu mhlawumbe kuphela iminyaka angacacile ukuthi kahle ubheke phi empeleni. So manje thola ukuthi kunengane zabantu ezikhona manje, thola ukuthi ingane iyawasha, iyapheka, iyacleana, uyabona. Yeah, so and manje siwangena amademon Mr. Mlotshwa lase akhona nezicitho nakonke lokho nalokho. Kungathi umuntu ozophina engathi ungamkhulekela kucala, because I know ukuthi abantu besilisa bayathanda ukwashelwa nekuphekelwa, and umuntu wesifazane uyathanda ukuthi umnakekele. Understand? Mhlambe ngaba noma ngeke ngisho ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwemali. Kahle i-relationship engenamali iyinkinga Mlotshwa, because everything idinga imali. Ukuthi ngilobole kudingeka imali, ngikuthenge something kudingeka imali, sakhumuza nawe kudinga imali. So as umuntu wesilisa kumele ukuthi ufight, ungavele nje uhlale nje ubukele, because i-relationship engenamali bese bangasho abanye nje, ngoba kunabantu besimama abakhala ukuthi umuntu umyeni wami uyasebenza but imali akayikhokhi. So lokho kufanele sikukhulekele manje sikuthinaze, ngoba kunabantu besimame abahleli lezindlini nabantu besilisa baneminyaka abahleli bo7 years 10 years 15 years, umuntu akakhiphi ngisho even ithole elincane, ngisho even i5000 ukuthi noma nge10000 ayobayenge ekhaya ukuthi lo mntwana wena uhlala nami, because kunabantu abasenkingeni manje njengamanje. Sho ukuthi uhlala ingane abantu mhlambe kuphele 10 years bese lengane seyashona, bathi ekhabo lengane ayi muhle mbothe umbhesa because ngesikhathi saphila thina kokukho bokucabanga noma bositshela kona, umuntu afika ukuthi solahliwe kanti into iqalwe nguye. Mase thina uma sinenzana izigaba sazana ukuthi umuntu nomuntu ingane abantu ngicabangele nayo ingicabangele, lempilo ngabe ibe kahle ibe isimini right, uyakubona Maslow. Uzokwazi ukuthi mathiwa kwenzakala ini kuthiwe cha lo mfana bephila bayikhipha inkomo eyodwa, sho ukuthi abephila abesazama, mara manje uthi umuntu umbeke endlini umshaye ungamnikeza imali ungamondli nje kube leyo mix masala, you understand. Agcina umuntu aphuma ashona ngaphandle. Ngamanye amazwi uma ngingakabi nawo amandla angihlukane nabantu besifazane nami until ngize ngibe nawo. Mlotshwa nothi ukuthi uhlukane nabo because awunawo amandla, kuyenza ukuthi uyafisa hlala nomuntu wesifazane but amandla awunawo. Kodwa uyazi ukuthi kunabantu besilisa abanemali abanezimoto because of umuntu wesifazane, but uthi kubena sathana le mali wase uyamshintshela lo acayina lempilo, wase ubona abangcono, kanti umuntu ongcono lona ocayina lempilo phansi wakhuphuka naye, uyabona. So mina engisho ukuthi uma ungaba neqiniso ukuthi kahle kahle ufuna ukwenzani, uyabona, kufanele nendoda esithembu. Uma uzoba nesithembu bathi iqiniso libhlungu but
liyawakha umuzi Mhm. yeah kufana neqiniso elingakhi asikho sidingo ukuthi ulikhulume Mr Mlojo Okay. liyeke nje kanjalo manje iqiniso if leqiniso lakho uzolikhuluma alakhi liyekele ngoba uke wathi umibaba kaShembe wathi kunabantu abacaka ukuthi moyogana hlezi dliwa amaswidi every day akhambi kanjalo kukhake kunemzima khona ufika ngabe uyayiyeka yonke into ayifuck ngiyeka manje ngishiya kanje uyabona uthi yabona manje sengikhathele kanti isikhani sekuzolunga uyabona ngoba kukhona abantu uthi nakwabheka ukuthi cha uyazi lo muntu wesilisa lengane noma lo mama akamphethe kahle kunabantu besimama okubabuza ukuthi isithembu anisifuni noma ukuthi umuntu wakho ohlala naye angekho right for lento le yesithembu athi ayi singasikahle manje sibona kwabanye but lo owami angeke aze asikhone ngindlela mina engimbona ngayo lolu khunjwa even ikhipha i50 rand kumina so sithembu uzosikhona kanjani so ama relationship adinga ukuthi singaba neqiniso Mr Mlojo njengoba linjalo phinde futhi sibe nehloniphana sibe nebekezelelana sibe nekubonisana yebo nje wasikhuleka sithanaza nje lapha nje manje kukhona isizokhuleka sithanazele ngoba njengoba nje kukhona basemakhaya manje abalalele abaseyinkingeni uyabona and omunye agcina athi mina owama ngisamfuna umlotshwa ngoba sengithole abanye ngoba ufuna ubheke into ezithi uyamthanda noma imizwa manje ekumoshela le relationship yakho ukuthi uyamhalela nje kuphela mlotshwa uma ngigana intombi funa ngiye ekhaya kubo uma yona nayo ufuna iye ekhaya kithi kufana njengamanje into esidethi into yeningi zimosheke ukuthi uma ngithola intombi ayisaye ekhaya kithi nama ngiye ekhaya intombi yami intombi yami ufuna iye ekhaya kithi mhlambe ihlivakasha nje ngifake ebusuku inde futhi ngikhiphe ekseni ngihambe nayo ize ekhaya right ukuthi ngaba nentombi anytime ngenzela ukuthi le nhlabathi la ekhaya imazi imthande laba sebalala nami ngale kanjalo bese mhlambe ngiyele malanga ke ngoba kuyadinga ukuthi umuntu wesimama akakubuze ukuthi manje ungitshela yini uyicabangako ngami nje egcina konke akuyona inkinga leyo ukuthi thina sesihlale sibhizi kakhulu yabona manje lento yokuthi ngizoyithatha intombi ngifake ekameleni lami mangifake ekameleni lami siyolala emva kokulalana lento yokuthi uzwe umuntu wesilisa athi ayangizwanga kahle uma silala ukuthi hayi yabona ngamanye amazwi yikuphi kanti ngempela kumele sikwenze ukuthi uthatha umuntu umteste khathi uma ucabanga ukumthatha ngempela noma ukuthatha umuntu ngoba nakho ufisa ukwakha ucabange nje wena ukwakha ngaphambi kokuthi ucabanga ukumlala ngizobheka ikhathini ezedlule ngesikhathi ezedlule kukaningi la uthola ukuthi khona indoda ithe ingathatha umfazi igcagcelo yasidlula emhlabeni benganamntwana okukhombisa ukuthi laba bantu kuze bafike emgcagcweni bebengakuqhakambisa ukulala uthola mhlambe sekuzothiwa ayi ngoba ke lokhu ngano umlobokazi sokukanje asathatha over umfowabo aqhubeka nokumngena avusa umuzi kamfowabo njalo engiqondo kusho esikhathini esiphambili mohlehla impela yayingaqhakambiswa lento ukuthi ingakho kwakuthiwa uma ushaya intombi endaweni ukuthi kuzokwaziwa nje ukuthi ekasibanibali futhi akasekho ozoshela lo ntombi ngoba kuyazi ukuthi ekasibanibali intombi and kungekasibanibani nje vele noma kanjani kukaningi amathuba ukuthi ingaphethele eganeni lapha ya into ke beyichitha intombi eganeni mhlambe izenzo uyavilapha unjani izona zinto bezingathi ziyamchitha ke lezo emendweni manje ke ngifuna ukubheka kithi manje kule generation yethu uthola umuntu unentombi njoba impela unentombi ezu15 zonke le ntombi ufuna ukuyitesta zonke engutsheni understand yes size sincomana nathi sisodwa sithi hey ngumshayi waso okuyinto futhi ehamba ibuye ilimaze thina empilo ngoba ubashaye bonke ngumshayi waso ubashaye bonke boy15
nezifo manje usibuthi so ufuna ukuba serious ke manje empilweni yakho ukuthi manje ona ke manje sengikhulileke ngasogula so uyagula sefuna manje uthola umuntu ozokubekezelela ozo understand ngobudedengu bakho Mlotshwa lento eyibuza ko ingiyo iqiniso futhi ekhathini sakudala namanje akusafanani yes manje soba nezifo eziningi kakhulu ngicabanga ukuthi nje ngingakubekisela ngathi mina umuntu mozodibana for the first time nje nidibana naye uyazi ukuthi kahle la sizolala kuphela noma sengifuna unkosikazi so uma ngabe umuntu wakho udibene naye kale umuntu bomthanda ngamampela mayikhona into othi mawudibana nayo kuye wangayizwisisi kahle egazini lakhe or wangamjabuleli kumele umlungise Mlotshwa ukhona umkhuleko zikhona ewasho babakhona abantu abayabela bendabuko uyeva ukuthi khona into engahambele egazini lakhe understand because akekho umuntu okathenga imoto ayithanda kakhulu lemoto yathi mayikuseni mayivusa nathi ayidumisa yangaduma athi ayifoka ngiyeka sasa enye imoto lokuthi kwenzeke lokho because labantu besimame sibathola mahala because mangathiwa ngikhipha inkomo eziwu14 understand ngivuke ekseni ngithola ngakapheki ngibiza wasekhaya kupho uhlale phansi and kuyakhumeka ngumuntu engimlobolile umuntu engimkhokhele angikwazi ukukhumisa umuntu oyintombi ukuthi ngahlale emacala phansi naye ngikhumisane naye mawubekisa ngemoto ubekisa kahle ngoba ngicabanga ukuthi mina ke uma ngabe indaba yabantu besifazane singayithatha ngathi imoto yes ngoba ngeke kuye lapha na ke garage ukhetha imoto oyithandayo uthi ngibonise ngifuna le moto ukuyigibela nje inyanga nje nike ningiyeke nje ngiyigibela inyanga ngizwe uma ngabe singasayithandi ngizoyiyekela lapha le moto ngihambe futhi ngikhethe enye uyabona kukhona lento encane ozoyikhipha yes ukuthi cha nansi deposit yale moto yes noma ngizobuye ngikhiphe kancane lokho okunye okusele but okusala i-deposit sengikwazile ukuyikhipha kungani ke abantu besilisa kungathi abantu besifazana ababavaluishi noma babanikeze lelo class ngicabanga ukuthi into edala lokho Mlotshwa anthi amabandla wafana kunale nkonzo zaka Shembe ne izinemthetho wakhona mhlawumbe zawona khomisa konjile khona khomisa wakhona so ile mthetho lena esengazuthi isiyahlupha kakhulu uyabona le ngathi ayisacinanga uyabona so ngethola iqiniso ukuthi umuntu so vele uyenza sinoma kanjani uyabona ngoba kube kuthola umuntu umkhokhele kunzima ukuyeka umuntu umkhokhele you understand nanokuthi angeke umkhokhele umuntu ngokuthi nje ngiyamhalela nje noma ngathiwa kwenzakaleni ngeke umkhokhele umuntu nomhalela never enye insizwe yake yathi mengathi ngifuna ukunika u15000 manje bese ngithi nanka imathuba amabili ngikunika ithuba lokuthi emhlabeni ukhethe noma ngabe yiphi intombi oyicabangayo bese ngithi nangi 50000 ngapha nanka amathuba amabili ungakhetha kuphi imali nokuthatha noma ngabe yiphi intombi ufisa ukulala nje nayo emhlabeni wonke uyitomlela nje uthi nansi ungakhetha ini wonke umuntu ingqondo yakhe uthi hawu mina vele ngaye emalini usuyayibona ke lento yokunabela ucansi ukuthi akusi into ebalulekile empilweni yakho into ebalulekile ukuthi wena kuqala usokolela ukuthola imali wake yathi futhi enye indoda uma ngabe ungumuntu osasebenza kodwa ukusebenza kwakho mhlambe umholo wakho uphele ekutheni ubeka isenkwa phezulu etafula ekhaya umholo wakho uphele ekutheni ukhona ukuthenga izimpahla njalo yathi le ndoda phuma amantombazaneni yes ngoba lesikhathi samanje uzothola intombazane uzoloku kuba nemali ke manje phuma eceleni le mali ngabe uyayigcina mhlawumbe uyisave yes uzama ukwenza okunye ngayo but manje ukuthi usona umuntu wesifazane empilweni yakho sezoba nele mali ezoloku iphuma ke ngale iphuma ngale uzoba broker than lokhu oyikhona njengamanje wathi sebenza kuqala yikungani yabona abantu abadala umkhulu uthi ubusebenza kuqala ube nezinkomo noma uthi usisela zona ekhaya but onazo bese kuyima ucabanga ukuthi awuthi ngiyi umuntu wesifazane ke manje ingakho athi wakuze uthola ukuthi kunensizwa nje
ezozishaya bo 30 years ayimazi umuntu wesifazane yazi idibane naye yekona manje kule generation yethu umuntu athi uthi na 14 years 15 years usuyamazi umuntu wesifazane and lo muntu uthi afika ku 20 years usuzwe inqwaba yabantu besifazane yaqala mbe uthi 21 years wo namanje usengakakhulu usacabanga ukuthi kumele athole intombi eziningi azizwe zonke. Ngingachazela abanye ukuthi uma kuyenzeka amaphutha okay sikhona isithembu yabona kodwa kunabantu njengoba ngisebenza ngesinto ngimthandaza nawo la station amantombazane akhiwa ngenye indlela abantu besifazane bakhiwa indlela ukuthi uNkulunkulu badala indlela ehlukile bakwazi ukubona ngale ahead la ungakhona ukubona khona wena yazi umuntu esimama awumtshela ukuthi unemali kodwa imali uyayibona ukuthi imali wena unayo so ngeke ngathi kubantu nina enihamba nibantu besintu enize kuthina nifuna iwasho into ezokugeza amakhandla everything bese sithi singabathi ngiza lento abangeza nabantu alabendabuko ube right wonke besimama akufune akujabulele ufuna cha vele ngingano kanti lo muntu wesimama ukhipha lento ayizwako oyisebenzisako la kuwena bese ligcine iyaphupha iyaphela ithinyala gazini lakho uyakubona Maslow mayiphela into la emva kwaloko bakushiya kanje uyabona so ke ngizama ukuyela kuthene lento oyishoko ngiyayizwa futhi ingiyo shothi thina abafowethu esingakuzama ukuthi angeke siye ngenhlanya sona amanzi noma ungakubeka but onendlebe uyezwa ngoba iqiniso bese silikhulumile unendlebe uyezwa kuba umuntu uthi uyayithathela nomuyaliyeka because yabona ngeke ngathi ingane esikole market thina sonke singabantu masifuna ukuthiwa sihambe ama trip njengoba ngithola ama trip ngiwa kuphi na kuphi before sihambe trip ake sokubuka isibedlela umuntu mayigula ubanjani ngoba ukuganwa kaningi kuhle kubi kufana nokwaziwa uyakubona Maslow ngoba amunye umuntu ombuzo yini eboganwa ngaka athi ngikhipha stress ngikhipha stress ngesinye stress ngikhipha stress nomlolo alumno mangiphethe stress nakuthi angishele ngami yes idemon ngokwaloko into efuna ukukhulekelwa uyabona so abantu into abayibuki futhi abantu into abayi-understand kunabantu besimama abakwazi ukubekezelela into noma ubona say extra ngaphezulu kwamandla kunabantu enadlamini manje asebadlulile lesigaba lesesokunabela abantu besifazane sokucansi nanani abafisa ukuthi azi kube izinto ziyahlehla zibuyele emuva ishibengeke ngize ngingene kule hontshile isizathu ngimoshile ngalokuthi ngiye ngomzimba ngoba umzimba oqala awusokho esihlahleni phela umuntu yes onengqondo okwazi ukucabanga kungani ke ufuna ukuzidayisa wena ngempilo yakho yonke uyidayisele u3 4 5 6 7 8 9 10 minutes nomuntu wesifazana lapha engubeni mlotsha kunabantu besifazana thole ukuthi bayiphethe kahle ifika ihumusha limiyene ayengene uyakubona Maslow abanye bayisola manje ukuthi uyazi kube mane angenanga la manje kube akasebenza enye into ifune bese siyayimukela mase yenzekile mlotsha sekuvele sekunje kufana umuntu ofunda isikole umuntu ofunda isikole noma ngafeyila because isikole yafuna ukugcina asiphasile uyayibona ay something sasa uthi phela futhi awuzama nje abaningi manje bafunda isikole abantu even abantu abadala bafunda because bayidinga ukuthi begcine baphumelele so ke ngiphinda into ukuthi uthona umuntu wesimame ngisamfundo angimuzwa kahle kamerweni sikunjani mangabuye ukuthi unenkinga mlungise nilungisane if naye afuna nawe ufuna impilo yaphambili abaningi ukuthi abantu bashadile balobolene ngoba akukwazi impilo imlotsha okay ngiyabekisa angisho ukuthi ngithini awunamoto awusebenzi awunakhaya awunambuzi awunankomo awuna business yonke into kuwe ayikho so uphela iningi ngoba kukhona kodwa maybe na ngempilweni is fine abantu behlisa angikhona ukuphenda abantu behlisa but nje umuzi wami sengwakhile nemndese ekhaya ngiyakhona uku-afforda ngiwondle kuya kukhona kodwa okulungayo kuse ukuthi ucheck ukuthi ingabe entweni zami kuhamba kahle yini na ngoba before mlotsha uzocala ublame abantu ziblame wena uyabona manje ufuna ukuphila kahle impilo ibe right ngisho into yenzako iswa ngaphansi kwenhlizweni yakho uyabona ungezwa ngomunye umuntu uzokuyenga uyabona umuntu mlotsha mlotsha nenkinga la manje intombi yami ngiyifo intombi manje intombi yami ngiyifo intombi yami le ayibambe ifo intombi yami hayi fuck la mina umuntu lokho usocomisa eganile ngithi nayi namfuck vele ngimiya ngifuna omunye mase ngithola ukuthi ekhaya kube ushona mama wakhe sayifuna bayibambe bekhala sengibani manje silima manje yimina mlotsha uhambile manje impilo i-right ngathi ungaxoxa nabantu abazokwazi ukuthi bakubuyise endleleni bangakudukisi mlotsha uyabona ngoba
kukhona thina uphila emhlabeni ungadinga umuthi ungadinga imkhuleko udinga nje ukuthi ubuyiswe ukuthi no noma kunje uzondlula uzobuya ube right because loja uma akake washayiseka empilweni awuyazi impilo kumele empilweni loja ushayiseke alungakadli kunabantu besimama abathi mina ngase ubaba ngane akangithethe even mama pampers wathi ngikhulisa kuphela lewesiphathi ekhaya mina bangangifuni ngilala ngaphandle nale ngane le enginayo uyabona but still basazala futhi manje wayithinta indaba yokuthi kungani odadewethu uthola ukuthi udadewethu uzoqhubeka azale ingane zibe ntathu zibe zine ahlezi ekhaya nobaba abahlukene and wazaliswa yilo baba lo wabona ukuthi lo baba lo balekile ingane yasokola kwenzeka yabona nasekhaya bamnika lawo magama nasendaweni wabayilo umuntu kodwa uzombona sophindile lo muntu sokhulelwa sasa loja kunento isho iBhayibheli ukuthi umuntu wesifazane nimuntu wesilisa bohlala boyi2 ecingo konke kukhona ukuthi ake ngiphinde futhi ngizame uyalivele lo gama lelo ake ngiphinde futhi ngizame ayikho into ebuhlungu ukuthi uzama ngocansi mloja ngizofika mina ngithola intombi bephila nomloja ithi ngengane nomloja sathi sesehlukana ngithi no mama umloja vele bafana ngikubeke kabi wena sengithi mina ngifuna ukuvela vele ekhaya kini naye abe nalelo ukuthi mina ngifuna ukuvela ekhaya kubo esevana ake ngithina ngizovela nangivele bese singamcosha sesinomntwana yabona uphinda afike ubuye wes3 athi no mina ngwakhela umuzi nami yabona simbamba ngendlela ezahlukahlukene ezingafani yabona manje lokho so asikwazi ukuba blame abantu besimama ukuthi why abelengane eziwu4 bese bakhwakela abake vele abangazazi ukuthi bafuna ini yabona even ngapha abantu besidisa futhi nakhona same thing semfanana okay yes isikhathi sithi mzuzu u13 nje kuphela sele